Imsebenzi kaKhuzani igama lakhe kanye nodumo lwakhe konke kuyaphoqa ukuthi njoba sikhuluma nje inkosi kaMaskandi existayo igama layo uKhuzani Xabenze umfo kaMpungose. Bonke ke abanye abathule. Umahluko phakathi kaKhuzani noMthandeni ukuthi uKhuzani uMaskandi akawuphethe ngomlomo, uphethe ngezenzo. Zonke izenzo ezenziwa nezenzeka kuKhuzani zithi uyinkosi kaMaskandi. Akuyena ozibiza ngenkosi kodwa yikho konke okwenzeka kuye okumbiza ngenkosi kaMaskandi. Ngakho ke lokho kumenza ukuthi abe inkosi yomuntu ovumayo noma ongavumi. uKhuzani uyile nkosi le ongakwazi ukuba nechoice. Awunayo ichoice yokuthi uKhuzani ungamkhothameli automatically. Imisebenzi kaKhuzani ithi akutrend uMaskandi automatically ke ngoba nawe ungaphansi kaMaskandi ebese uba covered. So lokho kukwenza wena ube isikhonzi ngaphansi kaKhuzani. Uthanda noma ungathanda, uvuma noma ungavumi. Yonke imisebenzi kaKhuzani nemisebenzi eyenzeka kuKhuzani under his name ithi wena uyakhothama kuKhuzani. Asidingi ukuthi ukusho ngomlomo lokho, siyakubona. Uyabona? Bese kuthi uMthandeni Manqele yena uyinduna yoMaskandi nje bonke behlangene. Uma ubona oMaskandi bethanda uMthandeni besondela kuMthandeni basuke besondela enduneni yabo ekuyiyona eyenze ukuthi ba recognize ke lapha ebukhosini. uKhuzani akamrecognize umuntu ongenanduna la kuMaskandi. So induna yenu ke siyayimemezela namhlanje sithi uMthandeni uyinduna yenu, manifuna nje kuMaskandi ukujabula kube mnandi. Hambani niyogcwala lapha enduneni yenu. Nizobe seniya recognizeka ke la kuyipalace ebukhosini bakaMaskandi la koMpungose. So bengithi nje angi-announce lezo ndaba ningayibuzanga, nginitshela ukuthi umahluko phakathi kaKhuzani noMthandeni ukuthi uKhuzani inkosi yawo wonke umculo including kaMthandeni. uMthandeni induna ehola ngaphansi kaKhuzani. Asibonge ithuba. Kade niyangidakelwa zinja. Vamos,